Ewu maludi nkosazana. Ngicela ukweshela. Awu madoda. Kwathi angithi thobola themba amathunzi awukela shudola amashudola anyona esindwa isisila sayo. Dela yona ke mhlawumbe yazanayo ngathi seleka kumtsha wendoda lesi siketekete sothando madoda. Ngibala izikhawu. Ewu anohlaba nolawule wensizwa nentombi manazi nje umfula lapha ekha khona amanzi. Naku ukumfula ongaphuza kuwona amaqeda ungayisoli ngawo. Igama umfula ongashi lo. Ngiyathemba uyaphila nkosazana. Uyazi ubusuku sebufana nemini kumina. Eyi emqondweni wami uzulazula mhla namalanga ngisazi nokuthi ngubani igama mumva nje ngikutholile ukuthi ungunobuhle. Ewu wena obuhle. Noma kungesilona igama angitshena lona lelo kodwa kwaba igama elimfimbazane engakwetha lona mhlazane ngikuwumzuzu wokuqala mina nawe sibonana. Awu madoda nalo gana lenhliziyo yami. Cha wenkosazana ungixolele lapha ngoba ubukhwebezana impela vuthiwe yiwunwabu nje oluhamba kancane nibalake namhlanje siyafa nje kungenxa yalo imikhuba wonwabu. Ngicela ukukuthanda nkosazana, sawubona, ngiyathemba uyaphila. Mina ukubona kwami ukuthi ngiyaphila ngibone mhlazane ngibone ihenebiya nje elikwazi ukukhuluma. Ewu wena ungumsedari nkosi uqobo lakho, uyilo umholi wezimbari zasePheresiya. Cha nkosazane ungixolele ngokungena emlonyeni ukuthi ngisafuna ukubhunga kancane ngike ngilawule nayo imizwa yami emincane lapha enhliziyweni yami. Nalo uganani ngifumbethe nje indibilisha amagama amancane lapha kumina. Nakhu-ke ngakutshena ubaba, wathi ubaba mhlazane ngiqala ukubona umuntu omuhle engifisa ukumthanda ngenhliziyo yami yonke, engingamtsheni ngalolo suku engimthanda ukuthi ngiyamthanda ngiqala ukumbona, kodwa ngibomtshela nje ngobuhle bakho nebala ngizamile, kodwa ngiyehluleka nkosazane. Engikufisayo nje ukuthi uphilele mina ngiziphilelane kule ngathi uthando samisana. Banokusho ukuthi bathi indlela enhle nelungile futhi ibuzwa kwabaphambili. Mina bengifuna siqale yethu indlela kwazise phela nabangemumva bawuqala bebone ngobudlelwane bami nawe ukuthi buhle kangakanani. Ngalowo mzuzu thina sobe sesiphambili, abangemumva-ke nkosazane babe sebesibuza kithi ukuthi cha indlela ende ibuza kwabaphambili. Wena uma ngifisa ukukuthanda ngifisa ukukuthanda ngeyami inhliziyo, ngifisa ukukuthanda okudlula umthambo wegazi, uthanda igazi uqobo lawe wemama. Ngibheke emehlweni bese ngitshena ukuzindibilisha okusenhliziyweni yakho, ngoba mina ngifuna ukukuthanda okudlula inhlanzi ithanda amanzi. Ngalowo mzuzu ngeke ngikwazi ukuphila ngaphandle kwakho. Eyi wemama, mawazi nje lapho kuhlala khona inhliziyo kwami, ngifisa wazi ukuthi ayisekho lapho ehleli khona, kodwa sekukhona elakho igama lapha enhliziyweni yami. Naloku uganana lenhliziyo yami, thatha nayo indibilisho ohlweza. Ewu nkosazana, bengibuza isibongo ukuthi konje uzalwa kwabani.